Abantu bakithi Sorry, can you just go down? uyadelela lo mongameli usithatha kancane. Okokuqala uphule umthetho, i-constitution, icacile i-constitution ukuthi wathatha isifungo sokuthi uzo-apply i-constitution. Yena ucabanga ukuthi u-above the law, wenza into ayithandayo. Ama-processes abanye abasubjectwa kuwo, yena kafuni. Okokuqala ukuthi uzo-aphila i-ruling ye-Constitutional Court. The-Constitutional Court is the highest court in the land. Where is he going to appeal to? Which court can he possibly appeal to? These are the last kicks of a dying horse. Thina ke siwumkhonto wesizwe asinayo isikhathi segwebu. Thina asikwazi ibhece thina. Sangizokwazi ibhece la. Asinaso isikhathi segwebu, ngeke silalele umongameli oyisigila mthetho, othatha imali ayifihle, ayifake phansi kwamadola, angaboshwa, aclearishwe uSARS, aclearishwe iPP, aclearishwe bonke abantu, ama-institutions awa-controlayo. Thina-ke besizovela ukudebate la, kodwa-ke kucacile ukuthi speaker sihambisana no-ANC yaso, asikho fair ispeaker. Thina-ke siphumile-ke namanye ama-leaders, progressive caucus, niyabona nanki UAT ila, kube ATM, ne-EFF, siphelele sonke la. Sithi asibhedelwa thina. La ekhuluma khona umongameli, we will make sure ukuthi akazukwazi ukusi-addressa until azahambe. Idemand yethu singaphume esikhalweni mongameli. Ngiyaphela lapho.